Luka 23 bathela mi ivesi u46. Amen. Cela ufundela nonke egameni lika Jesu Kristu. Verse 46. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo lokho wafa. Eseshilo lokho wafa. Simzwile efa futhi. Ethi kufeziwe. Haleluya. La esikhona lithi wamemeza ngezwi elikhulu. Simzwile futhi amemeza. Sike samuzwe memeza. Uthi obephethelelo zwi uJesu wayezwe ngathi ena uNkulunkulu umshiyile. Haleluya. La sesithola khona ememeza. Ngifuna ukuthi uJesu eya esiphambanweni kunento noma kunemission uNkulunkulu oyefuna ukuyifeza ngoJesu. uJesu uJesu wayenguNkulunkulu. Angithi bazalwane. Manje eza emhlabeni kwakade kunabazalwane bakwaIsrayeli. Haleluya. Noma ibandla lakwaIsrayeli. Haleluya. Ibandla lesethembiso elakade liphilile singakabalwa thina. Haleluya. Sasingabalwa lapha. Haleluya. So bazalwane uJesu ke uNkulunkulu esezulwini ma ebona umuntu elahleka ebukholeni bakhe. Haleluya. Wabiza ukuthi makafuna zokwehla. Haleluya. Wehla uJesu washiya uNkulunkulu wazongena enyameni. Haleluya. Waba inyama. Haleluya. Wambatha inyama waba negazi. Ngoba ukuba wehla waba ngumoya sasingeke sikholwe uma esephambanweni. Haleluya. Ngoba wayengeke achithe igazi ewumoya. Wabiza ukuthi abe ngumuntu ebantwini ukuze ma esiphambanweni achithe igazi. Silibone igazi lopha ukuze thina sizalwe. Haleluya. Ngokwenza njalo uJesu wayezokhahlela inkonzo endala. Haleluya. uJesu wayezokhahlela isivumelwano sokuqala. Haleluya. Wayezokhansela izinto ayekade ezishilo ukuthi umuntu uke wayiphatha uMC ukuthi umuntu maye oyedile kwadinga ukuba aphathe ihombe noma alethe okuthile kumpristi ukuze amngenele. Kwayena umpristi wayengathembekanga ngaleyo ndlela yokuthi naye unesiqiniseko sokuthi lo muntu amyela lapho uzobuya. Kodwa kwafuneka okuperfect, lokungcwele, lokuhlanziwe, lokungakaze kwenze okuphambana noNkulunkulu. Haleluya. Sike sazi uIsrayeli ephuma eGibhithe kuthiwa bahlabe ivu enomnyaka owodwa. Kodwa la sithola ukuthi uJesu waya
wabuyisela. uJesu vele lo moya ehle ngawo owonkulunkulu ubuyisela kuNkulunkulu. Haleluya. Ithi lento kithi uJesu wazi ukuthi ma eya esiphambanweni wabuka ukuthi laba bantu ngiyabafela. Haleluya. Uma ngingakhulumi lutho kubo